Ewelele, hey, nangomfana lo seze kumina njalo. Yaqala isicefe. Eh simanga hlaleleni la. Uhlanganaphi wena? Avela ngizile ngalokho. Ngizize la ngizokutshela ukuthi akhuze umfana wakho uthi obani yezwa. Wenzeni manje? Umfana wakho ushele ingane yasekhaya yezwa. Ushele nini? Akuhlangani nawe lokho. Ngizomgxoba kodwa umfana wakho yezwa. Wemgxobe uzobiza mina. Nawe ngikusabi. Akuphepha esabani phela. Sobona ngalela langa linye elizayo mfana wami. Ngizokugxoba mfana wami. Sala kanje la ulengisa amasende. Kodwa ngifasa ngikhumbule ngenze wrong emsebenzini mina. Ixosheleni vele. Onkampani yathi uthi yaphesheya manje. Kodwa mphathi wena utshesa nesikhathi. Uzozofuna umsebenzi phela kwenye indawo. Mphathi angazuqala phi ufuna omunye umsebenzi. Ozohlanganisa nami njengendoda. Sure. Waze wanzima emhlabeni ayibo. Hayi. Yazi. Yawu njani? Ngiyaphila. Kahle hle baqiniseni angiphili. Udliwa yini manje? Lezi insuku awukho right. Ayikho right mina. Hayi bo right mina. Awubonakali njengomuntu o-right kodwa. Hayi bayikho leyo nto ngi-right mina nobuhle. Udliwa yini vele? Ayikho into engidlayo mina. Uma kuthiwa ikhona into edlayo bezokutshela. Kuyafana. Bezozuzani vele lokho noma kuthiwa uyangitshela ungitsheli. Yini vele ozoyizuza lapho? Usisangoma kanjani? Angisona isangoma mina. Phela ngesahla mhlawumbe usuyagula wazi ba. Ngokubuza nje umbuzo owodwa nje. Sucathi ngisangoma. Eyi, okay, ngoba ngibona ukuthi uyayifuna le ndaba osekutsheleke emsebenzini ushone umuntu engisebenza naye. Awu, ushone nini njalo? Ushone nini? Ey'nsukwini lezi ey'dlule. Awungibonisa yena-ke. Ukubonisa yena. Mm. Eish, ukuthi anginaso isithombe sakhe yazi. Awu. Usenaso Ah. futhi isithombe sakhe. Asikho. Anisondelene yini kanti? Sondelene naye. Manje sikho kanjani isithombe sakhe efonini yakho? Eh asikho isithombe kahle kahle sikhona ku Facebook kodwa manje ulokhile Facebook wakhe yabo. Hawu, sewulokhile futhi. Ya, ngeke usibone ukuthi uyakhombisa isincane yabo so nje. Lo uzumbona. Siveze khona sinjalo siveze. Yazi nobuhle kwa la mele ngiye khona yabo. Usuyaphi? Kwamele ngiye khona manje ngiyabona isikhathi sihambile sangishaya manje. Yazi ngiyabona ngathi ubhale ebusuku uqoma mangacabanga. Awunobuhle. Nobuhle uthe awusona isangoma nje. Angisona vele isangoma. Manje usethaphi into eshoyo? Kuyakuyabhuqa. Inobuhle ke yazi isikhathi siyahamba uma uzokhuluma nawe la ayi uzokubona endlini yabo. Socabanga ngamanye amanga. Ngicela ukuhamba bo. Sawubona. Yebo. Sorry bhuti, cela uze ngapha. Eh. Ukubuza uba igama. Ayi igama lami Nqobani. Pho elami alibuzi ngani? Okay, ngicela ukubuza ubani igama lakho? Unhle. Angiyajabula ukwazi Nhle. Pho awungisheli ngani? Ah, we ma. Ngithawe ma ini awungisheli ngani? Okay. Qala uma ngingakushela uzongivuma. Izwa ngamagama akho. Okay. Eh. Enhliziyweni yakho kunamagama amabili angithi? Elithi ngiyakuthanda nelithi ayithandi angithi? Mm. Wena iliphi yena olikhiphayo? Khipha leli lithi angikuthandi. Shosho, Shosho. ungithanda. Hhayi ukuthi angikuthandi ngikhipha lona. Okay. Enhliziyweni yakho kusala liphi? Elithi ngiyakuthanda. Okay. Uyangithanda. Ngiyakuthanda. How many percent? 100%. Ungikhombise. Sengala. Hayi bo Smile. Sho mfethu. Yazi ngekho lento engiyibonile. Uboneni? Ngibonile umngane wakho phela lo ushoti. Ompofu. Ompofu? Eh. Usho bani loyo? Lo mfishane onawo nje umzimba nawo. Ungasho ukuthi ugqokeni? Ngomchaza. Begqoke ivesti elimhlophe enembobo mbobo ezincane. Ne nebhulukwe elide. Oh, ngathi ngiyamqonda loyo. Usho uNqobane? Eh, uNqobane. Wenzeni? Ngimbone ehagana ne-ex yakho ngale. Nini khona? Manje nje ngoba ngifika la kuwena. Manje? Eh. Ayike baba sengiyaphupha mfana. Ha ha ha. ha. Mina ngingakhuluma into engiyiphuphile. Eh, phela ayahlezi ngiqambela amanga wena. Ah, lo mthitha. Ngaqambelani manjani amanga? Ngiyakutshela. We, lo mthitha. Mina ngiqinisile it's true. Nathula athini wena pho? Ngathula athini ayibo ngizoyenza njani mina ayibo. Ha. Hayi phela nawe mbomele uyokhuza phela nawe. Ngiyokhuza. Nomshila ngamatshe. Ngimjutshele. Eh, Awungeke. Abengeke kwenza lutho. Hayi nje. Awungeke usabenqona ngayo imfishane. Ngiyangamshaya ukuthi benqona le ex yakho le esikhotheni. Ayi isikhotheni. Eh. Cha vese isikhotheni vele yanto isikhotheni. Ya. Ibonile ugqoka kanjani? Eh, ishaye lento lento epink iviki viki. Ah, vele. Hayi bese khona futhi utshela yona. Yini ke le? Ayi ntombi kumele ntombi ade ifuna ade ifuna ukuyishayela. Ehe, le ade ngifuna uyishayela izolo. Eh, yabo le. Eh. Umalume wayo sezokubamba, sefuna ukuvathula mfana ngenduku. Ha, Sefuna ukubamba. sengozini ke mina. Manje ngamtshela ukuthi ena ngisho nami uzongishaya phambi zoba biyosibhanga. Uzosibhanqa. Eh. Awungeke ngeke ngivume mina leyo, ngeke ngivume. Ngiyakutshela ngifuna uyibambe ufuna ntombazana ngifuna ukubona uzokwenzani uyibambe la ntombazana. Okay. Okay, sure. Sharp. Sure. Hayi, okay. Yazi kumnandi kanjani hlala nawe nje ngathi ngalobe ngiqhuba isikhathi ngihlala nawe. Hawu ngempela. Ya ngempela. Yazi futhi nginento engifuna ukunikeza yona la. Enjengani mhlawumbe. Awu ngiyabonga. Asiyothenga noma yini lapho. Nawe usuhamba kahle. Kahle mina. Ya Nqobani, Ya, njani? ngiyaphila. Bani lo sesaftomnayo? Hayi nje, enye intombazane engala. Hawu, ngathi nibambe ngisho izandla naphana ngisho imali. Okay, ka fine. Umuntu engithole namhlanje. Wow. Kodwa sikho lapho. Bhuti wakho indaba engekho right lezi insuku kodwa ngifihlela yona indaba. Hayi, kade khona into yakufihlela yona. Ayini leyo, ayichazi. Hayi mina ngeke ngikwazi ukutshela cause ngisona empini. Angaze ngantshela izinto adlule kuzona. Awusangithembi? Hayi ngiyakuthemba. Manje Hayi kodwa ngeke ngitshele. nobhuti wakho yazi nawe usho nje. Angazokutshela kodwa next time. Ungitshela ukuthi khona umuntu oshonile. Mase ngisamvezela isithombe angasafuni ukusiveza. Hayi ke lento leyo mayelana nomuntu oshonile. Okunye. Shuthi amanga la ngitshela wona. Hayi angazi angisho ngokuthi amanga. Pho impho lo chaza phisho pheqona ukuthi amanga phela lawo. Iyafana namanga. Yo. Kodwa ngiyadinga iqiniso. Ngizothola futhi. Yawe wedwa. Ungangifaki mina. Bye bye. Ya, hamba. Ngiphazamise ngisadla la ngisadla. Hey man.